yabo siluleni bafethu, siluleni bafethu, siluleni yabo, ngilule nje lemcondo yenu. Mina anginayo ke imcondo mina, nginayo imcondo. Lule lemcondo yenu, lule imcondo yenu yabo, lule imcondo yenu yabo, lule imcondo, luleke imcondo. Hey, yabona mina bafethu njengoba ngenza nje, njengoba ngenza njena kancane kancane kuya ngokuya, kancane kancane kumina ngiyeza ukuthi iyapi le nqola le, ngiyayibona le nqola ukuthi iyapi yabo. So njengoba ngenza njena mina izinto eziningi ngizokwazi ukuzenza. If developer kahle ngiyahamba futhi phinde ngikwazi ukuhamba, noma ngingasakwazanga ukuhamba kakhulu, kodwa nje ukuthi 1 2 1 2 ngazi ngibuye ngihlale futhi wheelchair yabo, ngiyele ngibuye ngihlale futhi wheelchair yabo. So kuyangisiza mina kakhulu ukwenza nje, kuyangisiza kakhulu nje ukwenza nje yabo. Angifakile nje lama back slap, angifakile uthe emadolweni yabo, ukuba strong nje, leyo nto leyo iyasiza yabo, kuyasiza ukuba strong, kuba strong wemsipha, qinisa imsipha yabo. So lapho sibalekelane, siney'ngane, sinabafazi, sisafisa ukuhlala sibuka umhlaba, singasheshi sihambe emhlabeni, ungasheshe ushone yabo. Ukuthi uyi-quad, uyi-paraplegia, ithi I will fight. Impilo ye-wheelchair ingangicontrol, ingangiphathi. Okungcono sithini 50-50. Ayithi uma ngiphatha nami ngithi kodwa ngeke uze ungirule, nami ngizokuphatha. Ngenza kanjalo-ke mina, ngathi ngeke ngiphathwe impilo ye-wheelchair, ngeke ngiphathwe impilo ye-wheelchair. Ayingiphathi ngokuthi izongishaya, ngokuthi izongibamba lapha nalapha, ingigongobalise bangigongobele nje, kodwa ngeke ngiphathwe yiyona yabo. Ngobani? Umuntu yabo. Yabona la emadolweni ume nje kanje, akulula ukwenza lento, akulula. Ngayenza nami ngoba nginenkani, ayitshela ukuthi kulula, ayilula, but kodwa mawufisa ukuyenza ungayenza yabo. Hayi, siphinde sikhulumeni futhi.